Ngiyanibingelela babukeli, igama lami nguZinhle, nguMamzulwini wakwaBiyas. Ngisuka khona la eDududu ngenhlanhla, ngikhulele la ngaphinda ngenda ngase futhi ngakha khona la endaweni. Ekukhuleni kwami ngikhule ngiyintombazanyana ekhuthele ngale ndlela le yokuthi bekade nje ngenza izinto ebezingaphezulu kwamandla ami nomthwalo engiwuthwalayo uma ngabe kuthiwa kukhiwa amanzi noma kuyathezwa bengikwenza kube ngaphezulu. Ngisheshe ngaqala futhi nokwazi imisebenzi nje yomuntu wesifazane, bengipheka ngimncane, ngikhule nje ngumuntu okhuthele kakhulu. Umthetho wami nje ukuzibuka kwami mangikhula bengizibuka nje ngiyingqothovu kaMetron. Nangampela-ke ngithe mangiqeda isikole ngahamba ngayoqhuba izifundo zami. Nhlanhla thizeni futhi ngasheshe ngalithola itoho ngasebenza. Kuthe kusebenzeni kwami ngo-2004 uNkulunkulu wasengibusisa ngengane yomfana. Kanti le ngane yomfana izozalwe nama-special needs okuwukuthi nje beyidinga ngiyinake ngale ndlela le. Bengikuthanda ukupheka emsebenzini, ngiphatha iy'khaftini nje ey'hlukile, ngiphatha lokhu bethanda ukudla ngisho ukudla kwami. Ngithe mangibuka ukuthi le ngane iyangidinga ngase ngibona ukuthi ake ngibheke ukuthi yini engingayenza engeke izingicike engiyithandayo engingakwazi ukuphila ngayo kodwa futhi ngisondelane nengane yami. Iqhamuke lapho-ke Inhlanhla Events ngoba lo mfana ube uNhlanhla naye igama lakhe ngase ngithola-ke ukuthi nami ngibe nokuthi ayibe inhlanhla nale bhizinisi ngase ngiyiqala kanjalo-ke. Into eyangenza ukuthi ngisamukele lesi simo ukuthi ngangisebenza kwi-health department. Okwabalula ukuthi mangabe ngiba nama-complications nomntwana bembona basheshe bawabona ama-features bese besheshe bekhombisa uthando ngale ndlela yokuthi ngathola imfudumalo ngase ngibona ukuthi no, lo mntwana kahlukile kakhulu nabanye abantwana kuphela nje ukuthi yena udinga uthando lami nanokuthi ngasheshe ngachazeleka nga-attend ama-support groups ngaqonda ukuthi lo muntu uyohlale ingane impilo yakhe yonke kumanje una 21 years kodwa nje uyingane kamama. Inhlanhla Events-ke iqale ukusebenza la ko-2015 ngoba ngishiye emsebenzini ngo-2014. Ngiqale ngo-2015 ukusebenza, ngaqala ngokupheka. Ukuqala kwami ukupheka, ngiqale ngavula indawo yokupheka laphaya emgaqweni ngaphekela emjondolo. Uyacabanga ukade unephezalo usebenza, sewuyabonakala usuresign-ile, sewudayisa ukudla emgaqweni. Angifuni uqamba amanga, abanye bahleka kwaze kwafika ngisho emadlebeni ami ukuthi hayi cha ngenze into engacacile. Kodwa mina nganginenhloso eyodwa ukuthi abantu bezwe ukudla kwami ngoba ngalesikhathi ngangibadayisela ukudla lapha emgaqweni. Ngangidayisela abasebenzi bakahulumeni, ngidayisela o-taxi driver, ngidayisela umphakathi nje. Umuntu aze athi kodwa lokudla kumnandi kangaka uyamphekela yini umuntu menomcimbi. And okunye engakwenza ukuthi ngivuleleke ekuthini makuthiwa kushoniwe ngihambe ngiyolekelela ngipheke. Uma ngabe kuthiwa kunento emndenini ngipheke. Angithi lapha gogo kwazi ukuthi ngine catering kodwa umuntu uzozwa lokuya kudla akudle lapha uzobe seyabuza ukuthi lo muntu okade epheka la akapheki yini mangabe umqasha. Kuqale kanjalo ukuthi ibhizinisi lami li-existe ngoba even ukudecorate ngoba la kwinhlanhla ngigcine sengidecorate ngenxa ukuthi nako ngikwenzile esontweni ngikwenza lapha nalapha kodwa uthola ukuthi umuntu uzobona abuza ukuthi lo muntu adenza ekwenzela la mhlambe umcelo ucela udadewethu ngihlobise kube kuhle ngoba nginehaba. Lo muntu adenza lana ngaqala kanjalo ukuthi ibhizinisi lami laziwe abantu ngoba bebekhuluma ngento asebeke bayi-exhibit. Ibhizinisi lami alikho funded, akukho engike ngaku-aplayela kodwa ngiyawathola ama-training kumasipala wami. Ibhizinisi lami ngiyaliqonda ukuthi kwezinye izikhathi liba nobusika, kwezinye izikhathi liba nehlobo. And uma ngabe lisuke linobusika komisile kungangeni lutho, angilivali ngoba siyafundiswa kamasipala ukuthi izikhathi ebhizinisini azifani. Ikona-ke lokho kwenza ukuthi ibhizinisi lami lenze izinto eziningi ngoba ngiyazi ukuthi kunesizini la uthola ukuthi abantu abafuni into enkulu khona, bafuna into encane. Kwesinye isikhathi abafuni kwa-celebration, bafuna ikhekhe. So njengoba mina ngikwenza konke, ibhizinisi lami liyakwazi ukuthi likwazi ukuthi likumele konke. Kodwa ngokuliqala nje ngayiqalela mina ngoba ngathi mangiphuma lapha emsebenzini step sokuqala engasenza ngathi ngiveni ngoba ngangiqonda ukuthi iveni iyona ezothwala lo msebenzi engifuna ukwenza. Kwachusheka-ke kwazameka kwaze kwabe sekufike la sesikhona manje. Into esiyenzayo kwinhlanhla events sizama ukuthi
sisusa umthwalo kuma-customer ethu ngoba iningi lama-customer ethu abantu abaxakekile, ababhizi nje, ababhizi. Umuntu angenaso isikhathi sokuyogrosa, akanaso isikhathi sokuqoba, akanaso isikhathi funa umuntu ozodecorate laphaya, i-toilet laphaya. Thina sivele saqoqa konke nje sathi siyinhlanhla events management. Okusho ukuthi mawuthathe thina so manager wonke umcimbi wakho, sikwenzele yonke into. Kusukela ekukufakeleni itende, thina sokufakela amatende a-clean, amhlophe, and manje sekukhona ngisho amnyama sizokufakela. Siphinde sikuhlobisele leli tende lakho. Siphinde thina futhi senze show ukuthi wonke umuntu osegcekeni uhambe edlile ngoba yini inhlanhla events yenza ne-catering. So kwi-catering yethu sinama options ukuthi siyazithengela ukudla, sifike nje wena ungaye esitolo segrosa, sifike thina sipheke, siphakele abantu, siwashe izitsha, sishiye nje une-peace of mind. Mina ngiphekela wonke umuntu osuke nje kufanele adle. Ama-customer ami abantu abanotho nabantu abangenako kahle hle nabantu abangenalutho. Umsebenzi wami ngiyakwazi ukuthi ngimenzele umuntu into leyo esuke ingangamandla akhe ngalendlela yokuthi kunama-customer ami futhi engiwathanda futhi engingafihli okhulu laba abadala. Kakhulukazi njengoba ngisendaweni nje uthola ukuthi ukhulu uyafuna ukugcina izinto zakhe, mhlawumbe ufuna ukubonga ingane yakhe eziphathe kahle, ufuna ukuyenzela. Abantu abanjalo ngiyabenzela labo bantu. Nginendlela engisebenza ngayo nabantu bami la uthola ukuthi umuntu uyahamba aye kohola abuya akhokhe kancane, ahamba ayohola abuya akhokhe kancane. Uyafika umcimbi umuntu usephungulekile naye abe nomcimbi ofana nowabanye abantu abanemali yena ebepatanisa. Aphinde futhi abe khona lo othi mina sisi ngifuna into ele phezulu, nalowo futhi ngimkhiphela into ephezulu ibe njengoba injalo. Kunjalo ngisho ngithi mangabe usuku uthole thina usuku unenhlanhla ngoba uba ne-peace of mind. Khona into engayibona ngingakobi nako konke nami. Thola ukuthi sengifikile mina ngizodecorate kodwa itende alifikile, customer li-stressed. Yabona mawushada awudingi stress esinye sempahla sezinto osuke uyikhokhelile, udinga istress nje sezinto ezingaqhamuka eceleni. Thola ukuthi sengifikile mina ngizokwenza ideco, impahla yami seyigcwele la egcekeni kodwa itende alikho. Ngifikile mina ngizofaka amatende, ideco ayifikile, sisi uyakhala. So mina ngadecide ukuthi okay angikwenze konke ukuze umuntu azi ukuthi mebhekene ne-stress uyobe u-stress omambiyase kuphela. Mina ngokokuhlala ngisogwini kumasipala obizwa ngoMdoni. eMdoni ngizinze edududu kodwa ibhizinisi lethu liwusevisa wonke uMdoni. Mangabe nje usuku usibizile siqala sifike sobheka indawo ukuthi kona siyohamba kanjani ngoba kubalekile lokho ukuthi mangabe uqasha umuntu aqala afika abheke ukuthi kona indlela eyalapho iphi, kungathi sekuyilolo suku ebusuku sesiloku sifona uqakekile nawe sesiloku sifona ama directions ake. So siqale sifike sobheka ukuthi kuyosebenzeka yini, siqale egcekeni itende liyokwanela yini ukuze makhona la kudinga uhlehlise khona sizosheshe sikutshene. Ngiyatholakala ke efonini, ngiyafoneleka, inamba yami ithi 072 903 7627. Loku okunyeke kwama TikTok kanjalo angokobi nabo ngoba ngokobi necamera enhle yokushutha umsebenzi wami. Nasekhaya futhi ke bayafika abantu for consultations. Ngisalungisa ke lapha phezulu emgaqweni ukuze abantu bami kube lula ukuthi bangithole ngiseduze emgaqweni angazi umuntu azongena ekhaya kaBiyasi. I am the next billionaire. Ngendlela engibuka ibhizinisi elikhula ngayo nangendlela enginethemba ngayo kwi-staff engisebenza naso, engingafuni ukukhohlwa ukubabonga abantu esinethwa nabo imvula, singalali, nobaba wala ekhaya wakaBiyasi owenza sure ukuthi sifika si-safe la siyakhona, uyasidrayivela, uchecka yonke into esuke idinga ukucheckwa umuntu wesilisa. So nje ngingasho ngithi I'm the next billionaire.